ngibe nomyalezo isaziso esithi ngicela umyalelo womjahe. Yazi ukuthi abantu abaningi asikaze walabo abafika ebuhleni ngenxa ukuthi nabo abanye abawazi kahle. Kuba nezinto esingasazenzi la kodwa amanye amanazaretha ezenza. Kuba nezathuke ezahlukahlukene. Uma ungase ubheke nje uma ungaya konke amabandla amanazaretha uyobona uma ngena inkonzo kulethwa idlati. Kodwa lapha thina siyiphathi idlati. Abantu nje abangazi bebuhleni abazi ukuthi yini idlati. Kodwa kunesizathu esenza ukuthi singaphathi kwashindulusa ngesisho. Kodwa hayi ukuthi khona into wrong ekuphatheni idlati. Kodwa yathi ndiyosi la singangenisi idlati, singalakhi idlati. Uma ungase uye ebuhleni uyobona kunalomkhosi womhlanga. Umkhosi womhlanga uyenziwe kakhulu ebuhleni ngamakhosazana. Kodwa lapha asiwenzi. Angazi noma khona isikhathi lapho esiyowenza khona. Kodwa ngokubuka kwami ngasebenza ukuthi singawenzi hlobo. Ngoba umkhosi womhlanga uhlangene nalomhlanga lo uyawenziwe ngamantombazana amakhosazana kwaZulu. Ingilosi ayifuni ukuthi kakhulukazi sinamathele kule zinto zesiZulu ngoba sesiyibandla lomhlaba wonke. Kodwa uJafethe wehlukile emkhosini womhlanga. Noma ngabe kwenziwa uJafethe ilomkhosi wamakhosazana lapha ayaye evunule khona ngeingubo ezahlukahlukene. Ngiyibona esina ngeingubo ezahlukahlukene. Umkhosi lo obizwa kuthiwa umkhosi womJafethe. Kusholani ukuthi umkhosi womJafethe? Ngesikhathi sakwa-Israyeli ngicabanga ukuthi kusencwadini yabahluli. Kwakukhona umphathi wamabutho kwakuthiwa uJafethe, njengoba bekhulunywa ngentombi kaJafethe. uJafethe wathi ma ezwe empini wayese ecela uNkulunkulu ethi ngicela ukuthi inkosi uhambe nami ngiyinqobe lento. Uma ngiyinqobile okuyovela kuqala kungihlangabeze kuyoba umhlatshelo wakho. Nangempela wayinqoba impi. Uthema ethethi uyabuya kwavele wahlangabezwa ingane yakhe intombazana eyodwa. Wathi lapho ekhala ethi manje nangenze isifungo noNkulunkulu manje yini bese ngihlangabezwa kulo. Yathi inkosazana cha baba ngoba usenzile isifungo noNkulunkulu. Yenza lokho okwethembiso uNkulunkulu. Lokhu kutshengisa ukuthi ngesikhathi sakwa-Israyeli kwakunamakhosazana akholwe kangakanani. Yathi le nkosazana yenza lokho okusho uNkulunkulu. Thena wena uma uNkulunkulu ekwenze wayinqoba lempi okuyovela kuqala ubuya empini ikhona okuyoba umhlatshela wakho. Manje nake sekuvela inkosazana ingane yayo eyodwa. Yathi ingane cha yenza lokho kusho uNkulunkulu. Yathi ngimisele ukuba ngibe umhlatshelwa kaNkulunkulu njengoba wena ushilo. Yayisithi kodwa ngicela ukuthi ngihambe ngiye ehlane noma entabeni ngiyokho
ngizogubha ubuntombi bami ngaphambi kokuthi ngibe umhlatshelo kaNkulunkulu. Mangaphosisi angazi noma kwaba zinyanga ezintathu kodwa la ekuphakeni uqala ngoJulayi uzophela ngoSeptember. Nangempela le ntombazana noma le nkosazana ngoba kuyinkosazana yahamba yayohlala entabeni namakhosazana. Yeba nalo umkhosi ukuvalelisa yona ukuthi izoba umhlatshelo kaNkulunkulu. Kwathi makuphela lezo nsuku yabuyela ke ekhaya yahlatshwa yafa yaba umhlatshelo kaNkulunkulu. Angazi ukuthi amaKristu ayengayikhulumi ngani lento. Ngoba yena umuntu owabulawa waba umhlatshelo kaNkulunkulu. Hayi uJesu. uJesu was a murder, was an assassination. Kodwa le ntombazana kaJafete, it was not a murder, it was not an assassination. Ngoba kwakuwumnikelo. Wanikelwa ngayo. Kuvume yona. uJesu akazange wavuma ukubulawa. Siyasifunde nje ukuthi waba umhlatshelo kodwa nje practically even ufunda iBhayibheli uJesu akakaze uvuma ukubulawa. uJesu wabulawa amasosha lokhuza waze wathandaza wacela uNkulunkulu ukuthi emvikele. But amaKristu akakhulumi ngale ntombazana eyanikela ngokufa. Kusukela ngaleso sikhathi ke kwasekuba nomkhosi njalo wamakhosazana. Akhumbula le nkosazana. Amen. Eyanikela ngobuntombi bayo. Yanikela uNkulunkulu. Lo mkhosi ke wentombi kaJafete wakwaIsrael ubaba mkhulu wafike wawuvusa la. Amen. Waqhubeka nalapha onke amakhosazana lapha ngoJulayi abanomgidi wokuqala obanawo wodwa kusasa njena asisini thina kuzobe kusina amakhosazana odwa esina lo mgidi wabo uzobe uqondene nomkhosi esiubiza kuthiwa umJafete umkhosi wentombi kaJafete. Sikhona ngisho isihlabelelo esikhuluma ngaleyo nto. Kufike ke ingilosi yafika yathi kufanele ukuthi sinikelele umkhosi wentombi kaJafete kusasa futhi kube nomgidi wentombi umkhosi wentombi kaJafete. Mangicabanga mangaphosisi ukuthi kubahluli ngathi kubahloli bani angisazi noma kungemuva noma ngaphambili kukalokhuza kwe 11 angithi abahluli 11 amen. So lento yomkhosi wentombi kaJafete yenzeka before kuzale uSamson uqala kubahloli 13 yona kubahloli 11 njengoba besho kuya lokhuza. So leyo nto it is there in the Bible. So ke kusasa sizobe sinomkhosi omgidi wamakhosazana lapho khona azobe ekhumbula intombi kaJafete. Ngiyakuzwa lokho. Asikaze yaqala ukwenza lokhu laba khona leli bandla kaze kukhulunywe ngakho. Asikaze futhi sikwenze kodwa ifile ingosi yathi kufanele ukuthi kwenziwe. Ngithemba ke ngiyakuzwa ukuthi yini umkhosi wentombi kaJafete owenziwa ngoJulayi kuphela njalo ngonyaka.